Sanibonani kwi-Black Life TV. Igama lami nginguZamile Magwaza eNkandla. Ngizalelwe eNkandla, ngizalwa abazali abashadile. Uma wami mayexoxa uthi wangizalela la eKing Edward eThekwini ngo-1982 February 13. Ngaqala amabanga ami khona futhi eNkandla. Ngaqala eKuzwaneni Primary School. Amabanga amaphezulu ngawaqedela eMthungweni High School khona eNkandla. Isigodi sami kwesakaMagwaza khona eNkandla. Inkosi ke ubhuti wami, induna ke uMagwaza futhi ubaba wami omdala khona ekhaya. So mina ke ngikhulele ekhaya elifudumele, ngeke ngize ngiwaqamba amanga. Ngikhulele kubazali ebebethandana, nempatho yey'ngane zakhe. Bazalile-ke abazali sababa u-4, saba amantombazane sodwa. Mina first born ekhaya, ngilanywa abawu-3. Sikhule kahle ekhaya nokuba abazali bebengasebenzi, but abazali babezama ukuthi sigcine sifundile isikole sisiqede ngaphandle kokuthi mhlampe sishodelwe izinto zesikole. So ubaba ubezama ngaso sonke isikhathi uma edayisa ey'mpeshenini, edayisa nasesikoleni, ezama ukuthi kungene ekhaya isaka lempuphu. Kuthe sengiqeda isikole ngo-2002 ngaphuma esikoleni, ngase ngithandana noMlisa-ke, uMlisa Mumbi wakaNtshangase. Sathandana-ke naye-ke waseyangizalisa-ke ingane yentombazane. Hhayi-ke mayesengizalisile-ke ingane yentombazane-ke engifihlele ukuthi unomakoti omunye ushadile. So ngabamba sengiphakathi ebudlelwaneni bami ukuthi no, ubhuti ngathi unayo unkosikazi okhona kodwa umfihlile. Ngithe sengiphakathi nendawo sengikhulelwe ngina-4 months, ngaqala ngaba ney'nkinga-ke kulolo thando lolo. Ngaqala ngaba ney'nkinga, ngagula ongangokuba ngaze ngathi sengiyoteta ngaphaphama sengise-ICU. Angikwazanga ukwangifaka e-ICU but ngayigcina nje ngisikwa. But mabesho ngagcina nje ngimemeza unesi kwaku-3, ngaze ngaphaphama ngakusasa ngo-3. Shuthi nje kwaba u-24 hours nje ngingaphaphami. Nga-decide-ke lapho ukuthi no, kuzofanele ukuthi lobu budlelwane ngibushiye ngoba ngangibona ukuthi ngizoshona, izinto ezazenzeka kumina. Ngahlala maybe 5 years. Ngithe sengihlala u-5 years, ngase ngitholana nalo bhuti-ke wakamajola-ke eShowe. Nakhona futhi ngingabazi ukuthi ubudlelwane engiphuma kubona babunzima. Ngamthanda sangingabaza ukuthi mhlampe naye lo uzoba ney'mfihlo. Ngamthanda kubhuti wakamajola, ngamthanda unyaka owodwa, ngamthanda ngo-2012. Kwathi ngo-2013 waseyacela ukuzolobola ekhaya kubazali. Wavela-ke kubazali wazolobola, walobola kahle. Ngo-2014 wacela futhi ukuletha iy'bizo ekhaya. Hhayi kwakuhle nje futhi kwanjeyana, nami ngabona ukuthi hhayi cha, ngathi kuhamba kahle. Kwase kuthi ngo-2015 April wacela umshado wakhe. So kwase kuthiwa ekhaya-ke umshado wakhe bazomnika ngoDisemba 27, 2015. Ngashada-ke ngoDisemba 27. Ngithe sengishadile unyaka owodwa nje, ngaqala ngayibona iy'vunguvungu zomshado. Zaqala lapho-ke iy'vunguvungu zomshado. Ngaqala emzini kwangathi ngumuntu ongathandwa kahle. Ngahlupheka kakhulu ongangokuba ekugcineni ngaze ngacishe ngafuna ukubuya emendweni. Hhayi-ke ngithe sengiqala ukubona ukuthi hayi no, ngathi umshado uyangihlula. Ngakhuluma kosisi bami ukuthi ngathi umshado uthanda ukungihlula. Kwayena lo muntu engathi ungishadile akangithandi kahle.
Babuza kosisi bami ngabachazela-ke. Kwaba ney'xakaxaka-ke wakhomba ukuthi yena vele wayazi ukuthi ekhaya kithi bayangithanda. Yingakho bengaliboni iphutha lami emaphutha ami engiwenzayo emzini. Ebengekho njalo nalawo maphutha. Kwakuwukuthi nje kushuthi ngoba nje wayengasangithandi. Kwaqalwa-ke wahlala phansi-ke cause mina emzini angificanga mamezala, angificanga babezala, angificanga squeezer. Ngafica nje obhuti bakhe abawu-2. Engangithi uma ngibabikela ukuthi nginenkinga, inkinga yami babengayinaki at all nje. Babethi hhayi sizoxoxa, kugcine kuphelele lapho. Kwaze kwangenelela omunye-ke uma wakhe omncane. Wahlala phansi nathi, wayilungisa inkinga wathi hhayi akuhambi kahle menizokwenza kanje emshadweni wenu. Umshado wenu awusukwenzeka kanje. Kwase ngelinye ilanga kwase kuba ne-meeting phakathi kwabantu bakamaJola nabakamagwaza. Kwazobuzakala ukuthi sesifuna umkhwenyana asichazele ukuthi mhlasimbe ingane yethu ikhona izinto ezi-wrong ezenzayo la ekhaya. Ukuze phela sizokwazi ukuhlala nayo phansi sikhulume nayo siyiqondise igwegwe. Kwacaca ukuthi akanakho ukuphathekayo ukuthi mhlampe kungani angibeka amabala amnyama, amabala ukuthi mhlampe akasangithandi. Kuthe emva kwalokho nje kwalowo meeting kwangathi kuba right. Kwangathi kuba right. Kuthe mazithi 2019 August. Waqala kwangathi uyagula uphathwa yi-flu. Ngithi mina kwangazathi le flu yakhe yayinzima kangangokuba ngangakwazi ngisho ukusondela kuyena ngendlela ayishisa ngakhona. Ngithi mina kuzofanele ukuthi uye kudokotela ngeke i-flu yakho iza kabi. Imphathe le flu mhlampe u2 weeks. Wase yasho ukuthi ngathi uyahluleka. Ngithi mina ngomkhuhlane nje usongaze kuze kube sengathi uyahluleka. Sahamba sayiKing Edwards cause wayesebenza la eThekwini. Sahamba sayiKing Edwards. Safika eKing Edwards odokotela bamenza ama-check-up. Sesicabanga ukuthi mhlawumbe uno-TB. Senza wonke ama-check-up omuntu nje ophilayo uma ngabe egula. Kwangatholakala kwa-TB leyo. Kwaze kwahlampekiswa-ke ukuthi masibona amagazi akhe mhlasimbe kumele simqalise amaphilisi e-TB. Bamqalisa amaphilisi e-TB. Kwacaca ukuthi kuba worse. Mina ngalowo mzuzu ngihlala emakhaya anginawo kwamali ukuthi ngilo ngehla ngenyuka ngiza la eThekwini ngize kuyena. Ngamcela wayehlala nomfowabo la eMayville eThekwini. Ngamcela ngathi no, ngicela ukumusa emakhaya. Ngizozama ukuthi ngimnakekele emakhaya noma ngingazi ukuthi uzomnakekela kanjani cause ngingedwa nami futhi ngimncane. Ngimthathe-ke semakhaya. Masiya emakhaya sihlala u2 days avela abe nephika. Wasuba nephika manje ebusuku nje. Ngivele ngiqashe imoto ebusuku ngithi kusho uzofanele nguse esibhedlela eShowe. Mabemusa-ke esibhedlela eShowe-ke simuse-ke esibhedlela eShowe-ke. Ngalowo mzuzu umndeni usucabangela ukuthi mhlampe mina engimdlisile. Nami futhi ngibona ukuthi hayi no vele umndeni uzongisola kodwa manje ngingazi ukuthi hawu sengizomdlisa kanjani manje umyeni wami. Sihambe sesibhedlela eShowe. Masifika esibhedlela eShowe odokotela nakhona baqale phansi bamenza ama-check-up. Mabemenza ama-check-up kuma-X-ray. Mayefika ama-X-ray udokotela ngitshela ukuthi lo muntu ubukeka sengazathi kade agula. Ngithi mina no, u2 weeks nje egulile kumphathile. Wathi udokotela ngibone ngathi amaphaphu akasenawo. Ngithi mina ngicela ngi-check-ele ukuthi mhlawumbe kudalwa yini lokho. Udokotela maye-check-a athola ukuthi zonke izinto zi-non-reactive akanalutho. Ngixake ukuthi kungani kuthiwe kunezinto angasenazo kodwa manje akanalutho. Ahlale-ke esibhedlela, ahlale u4 days esibhedlela. Mangifika i-last day nje engamgcina ngalo kwakuyi-Friday. Kwakuyi-Friday November mhla ka7. Ngihambe ngiyombona mangifika ukuthi sima hayi sesiwesi. Bese kuthi ngakusasa ngeSaturday kungena i-call ukuthi hayi usehambile emhlabeni.
ngibe ney'nkinga-ke manje eseshonile umyeni wami ukuthi ngizokwenzenjani cause nomsebenzi ebewusebenza ubungekho right. Umsebenzi ebewusebenza bekuwumsebenzi nje ukuthi aqube njengomuntu wesilisa. Hhayi ngizame-ke ngoba nami ngangizama ukudayidayisa. Khona nami la ngangimshuthe-ke khona kuma-funeral parlour asemakhaya ngomdayiso wami. Vele akekho umuntu wayengisiza ekuthenini umyeni wami ngimngcwabe. Kwakuyimina kuphela, kwakuphoqa ukuthi kube yimina vele engimenzelayo cause obhuti bakhe babengakwazi ukungisiza. Hhayi ngazama-ke umyeni wami ngamlungiselela umngcwabo-ke cause vele wonke umuntu wayebheke mina la ekhaya. Ngamlungisela umyeni wami womngcwabo. Kusukela nje kusayi-process yomngcwabo yokumlungiselela ukuthi ngimngcwabe. Kwakunzima kangangokuba wonke umuntu babecabanga ukuthi mhlasimbe udliswe yimina. Ngangakhoni nje ukukhopha ngoba ngangicabanga lokuthi ngishonelwe. Ngiphinde ngicabanga ukuthi ngiyanukwa futhi khona lapho kuthiwa yimina engimbulela umyeni wami. Kwakunzima-ke kodwa ngazama ukuthi ngimlungisele umngcwabo nakuba ngangabukeki kahle kulowo muzi loyo. Kwafika usuku lomngcwabo wangcwatshwa wayeshone ngeSaturday wafihlwa ngeSonto olulandelayo. Wafihlwa-ke ngalisonto. Kwakuba nzima nje cause wonke umuntu wayengena endlini wayebuza kumina ukuthi makoti kodwa indodana ibulawe yini, umfowethu ubulawe yini. Nganginama-questions engangibuzwa wona engangingazi ukuthi ama-questions ngiwaphendula kanjani, ngizothini. Hhayi kwaba ney'xakaxaka kanjalo-ke kwaxatshanwa-ke emzini-ke kwabangwa-ke ukuthi ubulewe umndeni, yimina. Kwaba ney'nkinga nje eziba khona emshadweni wami emva kokuba sengishonelwe. Ngazila-ke, ngayigqoka-ke leyo nzilo-ke le eyenziwayo yokuzilela umyeni wakho. Ngazila-ke. Ngazila u-6 months, kwathiwa ngizozila u-6 months. Khona lapho vele ngizilile akekho umuntu ongikhulumisayo la kulo muzi. Sengiy'philela nje ney'ngane zami eziwu-2 ayengishiye nazo. Wayengishiye nengane ena-5 years, enye ina-7 years. Ngahlala-ke nazo-ke lezi ngane zo-2 kwaze kwaba-ke ngiyakhumula-ke. Ngikhumula vele nje kunzima vele la ekhaya akumnandi akufudumele-ke. Ngahlala-ke ngipatanisa ngiyadayisa. Ngizamela ukuthi iy'ngane zami zithole isaka lempuphu phela vele nomyeni wami akhona into ayengishiye nayo vele. Ngahlala-ke kunzima lo ngizwa amagama, obhuti bakhe bayakhuluma, o-anti basemzini bayakhuluma, omamezala bayakhuluma. Akusemnandi nje nasendaweni njengoba ngishonelwe njena ngimncane vele. Omakhelwane abasangithandisisi kahle ngingumfelokazi phela abantu sebezobona ukuthi mhlampe ngingase kwenzeke ngidukele kubayeni babo. Ngazizwa nje ukuthi hhayi ngeke engathi sengicwasekile kule ndawo. Ngabuzwa nje umzimba bokugana ukuthi hhayi ngeke ngathi sekunzima. Hhayi ekhaya-ke bangibuza ukuthi uhleli kanjani kulo mngani wakho umkhwenyane engasekho. Ngariphotha ukuthi hheyi noma ngabe ngihambile mhlampe ngiye emndenini kunomcimbi. Angikhululeki ngoba kunalawo magama ukuthi mhlampe sengibuka abayeni babo ngimncane ngashonelwa. Akekho nje umuntu osengijabulela noma ngabe ngiyaqhamuka endaweni, akekho nje umuntu osangijabulela, akekho nomuntu osangibingelela noma ngibingelelwa. Ngiyabingelelwa nje ngaleyo ndlela engibingelelwa kodwa nami ngisuke sengibona ukuthi hhayi akusekuhle. Ngahlala-ke naleyo mjunju leyo yami eyayinzima. Hhayi ngithe nami sengibona ukuthi hhayi ngathi ngiyahluleka. Ngase ngikhuluma-ke nosisi bami ukuthi nosisi hhayi ngiyacela bandla ukuthi ningangibheki kabi ngathi ngiyahluleka ukuhlala la ekhaya ngoba manje akusemnandi. Akukho nje kumnandi. Ngaqala ngihambisa iy'ngane ekhaya, ngihambisa iy'ngane kithi eNkandla ukuthi ziyofunda khona. Ngayihlalisa unyaka owodwa. Hhayi nami ngase ngidicide ukuthi hhayi no ngizoshiya ngiyofuna amatoho ngoba manje
iy'ngane zami zidinga mina ngiyi-support-e, akekho ozoyifundisa kumina konke. Indawo kwacaca ukuthi angisenayo eMayville cause ubhuti wakhona wakhombisa nje ukuthi hhayi mina akasangidingi la eMayville, wathutha zonke iy'mpahla zami wayiletha emakhaya. Nami futhi ngangabi nankinga nalokho ngamdedela. Okuningi-ke okwakubhuti wakhe ngabadedela bakuthatha ngangabi nankinga. Hhayi ngase ngibone ukuthi angithathe isinqumo sokuthi-ke manje ngifuna amatoho-ke. Ngebhadi-ke amatoho-ke angiwatholi. Ngabuyela back-ke manje eNkandla-ke manje ngayozama ukuthi-ke okungcono emalini enginayo mhlampe ngizame ukuthi ngiphushe ngidayise njengoba ngangenza ekuqaleni. Njengamanje-ke ngiyadayisa-ke esikoleni sangasekhaya. Ngidayisa omagwinya, ngidayisa lezo zinto nje zey'ngane zesikole nazo ey'ngangiletheli inzuzo engako. Kodwa akufani ngoba iy'ngane zami ziyafunda. Ngiyakwazi futhi nokubathengela iyunifomu. Ngiyazama ukuthi ngibathengele lelo saka lempuphu. Nga-decide-a ukuthi ayi ngicela ukuthi manje ngiqhele kubona ngoba manje ngiyazizwa ukuthi angikho happy. Mhlasimbe mangiqhela kubona ngizozama ukuthi mhlampe ngiphile impilo mhlampe yami, mhlampe kuzoba ngcono ukuthi i-stress lesi enginaso mhlampe sizo-relieve-eka mangabe ngiseduze kosisi bami. So njengamanje-ke sengiphila ngalowo mpilo nje yokubamba amatoho, nokuthi ngidayise, nabazali bami mangabe beholile impesheni bayazama ukuthi bangixhase lapha nalapha banginike lokho okungangamandla abo. Nosisi bami mhlampe bayakwazi ukuphosa mangabe ingane yami mhlampe igugele iyunifomu, abazali bami bayakwazi ukuthi babathengele. Nosisi bami bayazama ukuthi mangabe bebona ukuthi hawu isicathulo sengane bayazama ukuthi nabo bangixhase bangithengele iy'cathulo zey'ngane. Sengiphusha ngaleyo ndlela nje njengamanje ukuze ngiphile, sengiphusha ngokuthi nje ngenze lezo zinto ey'kanjalo. Sengifisa ukuthi-ke manje-ke ngiqhubekele phambili nempilo. Makwenzekile ngizofisa ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo ezongenza ukuthi mhlampe lesi stress lesi engaba naso sidlule. Ngiyabonga.